Africa my continent, Africa my home. Uyabona lo part 2. Bengise pavilion ngenze ukuqala. Ngithi ugazi uDlokovu yini angivusi ekseni ngosuku lapho kuyiholiday khona Freedom Day. Sesambe sazafika ke la. Sihamba ngemoto yakwa Jack. Akuyona yakwa Jack le. Ngihamba ngoJack na ngubeke lapha. Kodwa ngithi angene kulena ke. Bese nginikeza uDlokovu. Dlokovu awutshela abantu base-Afrika. Sikuphi la senzani ubani lo? Hey sanibonani, sisensisi le enseleni. Ngicabanga ukuthi le ndawo engaphansi kwe-Richards Bay nami la ngingazi khona. Ngagcina ngisemncane ukuba la. Silana nje udebolo lensizwa ebhayela umthombeni. Ayi imbhayela lensizwa umthombeni ibe siyazibika ke hayi. Ngiyinsizwe ene-club la engiyiranayo njengesikhulu. Kodwa ke ngi-physically challenged. Ngiyacela ukuthi ake nizobheka ngibone ukuthi ke ngingasizala kanjani. Insizwa ke ihamba ngesihlalo lokho kuthiwa ke wheelchair ngalolimi olujwayelekile lesinguni. Yathi hayi icela sisondeze. Iyasho futhi ukuthi le club njengoba ngiyirana nje ngiyirana ngemali ye-grant yahulumeni. Siyayazi ke sonke kanti imali yahulumeni ukuthi akuyona imali etheni. Kodwa ke sibone uthando nogqozi insizwa enalo ngezemidlalo. Wayesesithumbu domdala wathi hayi ngeke. Dlokovu ake nguthuma ugijime lapha ngase ngigijima ke iqala lapho kwindaba ukuthi bese ngithi ayi ngoba anginawo amasondo ake ngizame ke lensizwa yakwamsweli ngiyekise konke nkosami ngiyiphuca umndeni ngosuku lomndeni lwe-Freedom Day. Ngithi hayi ake sincenge ngoba anginawo amasondo ngiyi-foundation ngiyacela ke Msweli ukuthi baba Msweli awungiphuthumisa silana ke imkhuba yalensizwa yiyo ke sibisile nje behleli phakathi kwethu nje. Awusithatha usibeke ke insizwa yakithi ukuthi ufisa ukuthini njengoba sesikulese safika mathupha umthombeni ethi ake sizwe ngoba uthi asizoza ukuthi yini ofisa ukuyicela kuyena njengoba umthombeni nefoundation yakwaduma. Igama lami nginguzenzele wakandawo abangazi ngaloko bangibiza ngosikhondla khondla. Bengifisa ukuthi ubaba uDuma engilekelele la. Sengihambe kakhulu nabafana abancane ngibakhulisa bakhipha kwidakamizwa egebengweni ngicishe ngiqale ngo-2004 kuba neteam ngirana ngemali yempesheni engiphiwe uhulumeni. Njengamanje sesesigabeni lapho ukuthi sidlala kuyi-league. Amandla aseyangishodela. Ngiyafisa ukulekeleleka kuleyo ndawo. Ngoba ngiyafisa ukuthi lezi ngane iqhubeke nazo zizefike ku-Super kwi-SAB iqhubeke nje bedlala. Nabanye abangemuva abancane ngikwazi ukuye ngiqhubeke nanabo futhi. Awungitshela mina ahlehle kancane. Ekhaya kuphi? Ekhaya kuKwahlaza. Kuphi kwahlaza masiko? Inkosi Cebekhulu le kude. Okukude. Inkosi uCebekhulu. Oh yes, inkosi uCebekhulu. Ekhaya umama, ubaba ukhona, babasekho, awusinike leso structure nje. Angisenabazali. Awusenabazali. Angisenabazali nodadewethu ababili nabashana abakhona ekhaya. Okay. Lento yokugula ikufica phi? Uzalwa ukhubazekile, awukhubazekile, ukukhubazeka ukufica nini? Awukhubazeka lokho kwenkosazana. Ngicathi ngazalwa nakho. Kodwa lokho ukuthi ngihamba ngangibuya esikoleni nje ngo-1986 kwaku December 5 kuvalwe izikole. Ngalala nje ku right ngoba ngabuyisana inkomo kwaba right nje. Ngalala. Uma ngivuka ekseni hayibo ukuthi ngiyavuka akwazeki ukuvuka. Hawu. Hayi imlenze nje iyathamba. Hawu. Hamba ngeyibhedlela. Esibhedlela ke ngathi ukuhamba kancane ngeinduku. Uma sengibuyela ekhaya uma ithi ngiyazama hayi kwabo kuphela nje. Hawu. Kwabo kuphela bazama ngo-87 ukuthi ngibuyele esikoleni kwasho ukuthi ngangenayo i-wheelchair. Yes.
ngangihamba nje phansi ngezinqa Hawu. kwawu-87 kwawu-88 89 u-90 ngize ngayithola ngo-91 i-wheelchair ngize ngayithola ngo-91 Manake. Hey. Kwavela amathambo avela thamba. kwavela kwathamba nje Kade ade ngihamba nje ngangibuya esikoleni nje kahle kahle ngoke kade uyihambela nje. ade ngihambela ade ngihambela Le inkosazana inkosazana. ngazalwa nayo Yes. yebo ngazalwa nayo Hey. Mana akaze kube buhlungu nje. akaze bekuhlungu namanje ayikho indawo ebuhlungu ayikho indawo nje la yabuhlungu nanokuthi ngidla amaphilisi odokotela Hawu. Kwave kwaswisha nje. baswesha nje kwaphela kanjalo Manje mabexoxa mhlambe udokotela la uhamba khona. Okay, asiqale la. Imlenze ivele babuncane. uncane lo ngapha kakhulu Yes. lo hayi urayishana lo ngapha Yes. yeah Kade umlenze ilingana. ilingana nje ngi-right Kwaba nje ubusuku obodwa kwaphela wavuka usomncane. no bangusukwaya nje ngokuya Kuya kulokhu uncipha. Mabexoxa udokotela nabantu abazi beyixoxela nje. Bathi ngabe yini igama lesifo ngabe bayakwazi ukulisho. yabona nje ingwelezana ngayihamba hayi odokotela bakhona bathi ababoni lutho ngoba ngaze ngangena ngalesi scan esikhulu uma ngiphuma kusona bathi hayi normal ngase ngikhetha nje ukumukela ukuthi hayi shuthi ngiphiwe khona lo ngihlale kanje bese ngizama ukuthi Ngilekelele ngilekelele emphakathini. emphakathini Awutshela umuntu yini lene kwenza ukuthi ube nogqozi nothando olungaka emphakathini lwebhola ngabe ibhola yini lo ithande kangaka ukuthi lokho okuncane enginakho ngeke ngudle ngedwa. indlela engibuka ngayo eyenzekayo emphakathini ingane uma engadlala ibhola uyithola sehlele eyitolo ibhema ugwayi incane iphuza utshwala nekusasa lesikole igcine ingabikho kanti uma sibaqoqile la bese groundini phuma esikoleni umuntu ebe naleso sikhathi esincane ekhaya uba se groundini ngo4 baphuma bekhathele akwazi umuntu ukuzohamba uthi eyoganga uzophuma ekhathele uhamba olala kusasa uvukela esikoleni kanjalo kanjalo Bakhathaza ingqondo nje. ya bakhathaza ingqondo kuze izinto zabo Bakhona abaphumelelayo mhlambe challenge ebakhona ulibona italent iba kuphi challenge. Nanokuthi ke i-challenge yethu ngapha emakhaya ngoba sesize sakhetha ukuthi sizojoina lo association onga alinakekiwe ibhola kakhulu. Yes. Size sakhetha ukuthi sizojoina ngapha ngenxa ukuthi sikwazi ukuthi bebonakala. La ndlalela khona babonakale Hayi ababonakali ngapha. Ababona agcina nje ukudlala lokho ukuthi kufakwe imali. Iteki yebo. Italent igcine Ngabonakala ngabonakala. impela. Kanti la siyazi ukuthi bazona nje khona sethathiwe SAB. Hayi bakhona nje sebethathiwe baya SAB. Thina sibuye siqhubeke nalabo abanye. Nalabo abanye lokhu badonsa lapha phansi. Badonsa lapha phansi. Bhuti omdala mina ngeke ngize ngisho lutho nanti udaba liseyithebeni mayisahamba yomnumzana mayisilele phansi yebandla seyibekileke ngicabanga ukuthi ke okukhulu udaba kaBhuti liyadabukisa kakhulu ubuhlungu kakhulu kodwa ngokuthi iphupho lomuntu alifi umnikazi walesekhona uyabona nje ukuthi ngokujwayelekile masize kumuntu okhubazekile sisuke siyokhuluma udaba lwakhe laba azile ngodaba lwakhe usibizele olunye udaba nokulekelela umuzi wethi manje angayibuzi nane wheelchair hamba ngayibona kuyibona ukuthi ihlobo loni nendla ahlala kuyona aze ngiyibuze na kuyibuza ngayibona ngoba udaba angazile ngalo udaba eze ngalo asibizele lona ukuthi Bhuti omdala faka isandla la njengoba uqalileke sesomkhombisa ke bese ke ucoach wenu le niyamazike la eSouth Africa uyazi ucoach wenu nimbonile enquthu
nimbonile kwiTuma Foundation uyabonakala nimbonile ikhono lakhe niyalizwa niyalazi futhi ngizothi nje manje asukeni manje uzokuyehla la noma uma siye grounding noma singakhona la sizowenzela lapha ama clinic besicela iground khona iground engale ngaphandle sesizuya ngale ngaphandle yeah besicela iground bavuma yeah ukuthi sesingaya ngale besingaya ba hayi ke asihambeni ke groundini ngale siyolalela ke manje sibone nokuthi ubhuti omdala umphathisele ini kodwa sisadinga okunye ubhuti omdala awuzama awuphathanise ngweni phathanise asambe lokhosi